Advisor. Sanibona la siqala khona omunye umama owezwa kuxabana uMasi noRandall endlini wafonela izimo eziphuthumayo for amaphoyisa ngenkathi kwi-911 emergency eqondana no-Esperanza. Lo mama echaza ukuthi kune-public disturbance, kunabantu abalwayo. Wabuza i-address yalowo muzi onabantu abalwayo u-Esperanza. Wethuka u-Esperanza mayezwa esho lo mama i-address yomuzi awaziyo u-Esperanza ngesikhathi engakholwa ebuzisisa kulo mama ukuthi uneshow ukuthi leyo address. Lo mama wamqinisekisa u-Esperanza ukuthi lowo muzi. U-Esperanza watshela lo mama ukuthi uyabonga uzosenda amaphoyisa khona manje. Ngesikhathi u-Edward no-Lucian bepatrola bezwa ngaleyo public disturbance ne-address negama lomgwaqo, wethuka u-Edward ukuthi leyo address iseduze ka-Bradley nje lapho. Wathi uLucian i-address kaMasi noRandall leyo. U-Edward wakhalisa isiren emotweni waresponda back to i-dispatch ukuthi uyaresponda ukuthi uyakhona lapho. No-Esperanza wayese-worried naye wafonela uKelly. U-Esperanza wabuza kuKelly ukuthi ngabe yonke into ihamba kahle nemzini kaRandall noMasi. Wathi uKelly ubengekazwa lutho, wabuza ukuthi ubuziswa yini u-Esperanza. Wathi u-Esperanza ukuthi bathole i-call ye-public disturbance. Wethuka uKelly secabanga ukuthi kungenzeka ukuthi yini. Etshele u-Esperanza ukuthi uzohamba ayobheka. Wathi u-Esperanza ungayi ngoba sesithumele amaphoyisa. Wathi uKelly uzobuka emi ngaphandle. Wathi u-Esperanza ungalokothi uye laphana, ngizofonela uBradley njengomuntu wesilisa ahamba ayobheka. Wethuka uKelly manje u-Esperanza akhuluma ngoBradley. Wathi hayi ungamfoneli uBradley. Wathi uKelly ngcono kuzoya mina. Wathi u-Esperanza Kelly ungalokothi uye lapho, umuntu wesifazane ngizothumela umuntu wesilisa uBradley. uKelly emncenga ukuthi angamfoneli uBradley. Esperanza watshela uKelly ukuthi amaphoyisa ayeza, wavalelisa kuKelly. Kusuka lapho uKelly seyakhona setatazela. U-Esperanza wafona esefonela uBradley. Ifoni yasendlini ngesikhathi ebanjwa u-Alex uyiphendula. U-Esperanza wabuza ku-Alex ukuthi ukhona noBradley, wavuma u-Alex. Ebuza u-Alex ukuthi kwenze njani. Wathi u-Esperanza akakhululeke, yonke into ihamba kahle, khona into afuna ukuyibuza kuBradley. Wathi u-Alex u-Esperanza lo fonayo ufuna wena. Ngesikhathi esukuma uBradley ezophendula ifoni, wayithatha ifoni uBradley wayiphendula. Ngesikhathi u-Esperanza ethi bengafuna ukutatazelisa u-Alex ebuza kuBradley ukuthi ukhona nomsindo ke wabuzwa kwamakhelwane wakho uRandall noMasi. Wathi uBradley cha ubengakezwa lutho. Wathi u-Esperanza ngicela uhambe uyongibhekela ukuthi kwenzakalani ngoba basanda kuthola i-phone call ye-domestic violence. Wathi uBradley ka-Esperanza ayikho inkinga, uzohamba ubheka khona manje. Wavala ifoni uBradley wabuza u-Alex ukuthi u-Esperanza ubethini. Wathi uBradley uthi u-Esperanza kwe-911 emergency bathole i-phone call yesimo esiphuthumayo ukuthi kunenkinga kwamakhelwane emzini kaMasi noRandall. Wethuka u-Alex. Wathi uBradley ahlala la, ngiyabuya mina khona manje sawubheka. Wathi mayiphumela ngaphandle uBradley wabona noKelly emile ebuka khona. uBradley ebuza ukuthi ngabe kukhona nakuzwile. Wathi uKelly no, uyacabanga ukuthi asikho nesidingo sokuyobheka ngoba akho lutho. Ethi uKelly ngoba namaphoyisa ayeza. Wathi uBradley no, awumakhelwane bami laba, bangani bami, ngenkathi ehambe zama ukummisa uKelly. Wathi u-Alex Kelly kwenzakalani? Wathi uKelly lento yakho. Wethuka u-Alex emisa umkhwenyana wakhe ukuthi angayi. Ethi u-Alex yima Bradley ulinda amaphoyisa azafika. noKelly naye wafakazela lo kade kushiwo u-Alex. Wathi uBradley kunani mangizobheka omakhelwane bami? Ngesikhathi eqhubeka uBradley bethuka u-Alex noKelly bebona ukuthi uBradley uyakhona. Wafika wanokha emnyango uBradley. Uthe sanokha emnyango wafika amaphoyisa uLucian no-Edward. Wahamba lo mama wayehamba nenje wayekade efonela amaphoyisa mese bona ukuthi afikile. Wafika u-Edward wabuza kuBradley ukuthi kwenzakalani. Wathi uBradley ufonele u-Esperanza ukuthi akazobheka. Wathi u-Edward kuBradley sebefikile-ke nabo njengamaphoyisa, ucela athi ukumele eceleni kancane. Ngesikhathi esuka uBradley wahamba no-Edward eseyonokha khona emnyango. Wavuleka umnyango wavela kancane uRandall. Wathi u-Edward bathola ifone call yokuthi kuyaxatshana kuyaliwa la ekhaya. Wathi uRandall no akho lutho, bebephikisana nonkosikazi wakhe kodwa izinto sezi-right. Wathi u-Edward ecela ukungena ngaphakathi. Wathi uRandall asisekho isidingo seku-right. Wathi u-Edward ngicela ukwenza umsebenzi wami ungivumele ngingene ngiyibonele. Wavulela uRandall amaphoyisa angena ngaphakathi. Bangena ngaphakathi uLucian no-Edward befica kumabheketwana ngesikhathi uMasi ehleli ethule ebambe ikhanda kusofa. U-Edward wabuza kuMasi ukuthi ngabe yonke into ihamba kahle. Waphika uMasi wathi cha akuhambi kahle. Wathi u-Edward ngabe uyakushaya uRandall? Waphika uMasi. Wathi uRandall ngithe Edward si-right. Wathi uMasi unamanga Randall ayikho into e-right. Wathi uLucian Randall asiphumele ngaphandle. Wathi uyagoloza uRandall. Wathi uLucian Randall asikaze sixabane nawe, ngicela siphathane kahle njengenjwayelo, asiphumele ngaphandle. Wathula waphuma uRandall benoLucian. Wathi u-Edward okay Masi sekusele mina nawe, ngabe uRandall uyakushaya? Wathi uMasi cha akangishayi kodwa ungifakele i-stress ne-depression
i-depression ngokulala nesifebe sakamakhelwane. Wathi u-Edward ulala nobani? uKelly. Wathi umase, Edward ungakwazi ukungilinda uma ngisathatha isikhwama sami? Ngifuna ukuhamba la manje uRandall uzongivimba. Wathi u-Edward khululeka, hamba usithathe isikhwama sakho ngikhona. Ngathi esukuma umase seyolanda isikhwama sakhe. Sebeme ngaphandle uLushini wayebuza kuRandall ukuthi kwenzakalani. uRandall owayemile ebuka u-Alex owayeme ngaphesheya. Uthi uRandall kuLushini abakhululeka akho lutho. Wathi uBradley akufani-ke nani nomase ukuthi nibe ne-argument. Wathi kungenzeka ukuthi cha lento ibi-serious. Khona lapho kwaphuma umase ephethe isikhwama sakhe. uRandall embuza ukuthi uyaphi. Wathula umase akangaphendula, wahamba wafaka leso sikhwama emotweni yakhe. Uthe esehamba umase esejikela kwi-driver's seat wabona u-Alex owayeme eduze kaKelly. Wabuka kabi u-Alex embuka kodwa engakhulumi. Wasuka lapho umase waqhubeka wahamba wayongena emotweni yakhe. Wasusa imoto yakhe umase waphuma wahamba. Esehambile umase uRandall watshela amaphoyisa noBradley ukuthi ucela ukungena endlini athi ukupholisa ikhanda. uBradley ukhululeke Randall uma kukhona into oyidingayo ngikhona njengomakhelwane. Wathi uRandall okay, wangena endlini uRandall wabashiya ngaphandle. Sebesele ngaphandle uBradley wabuza ku-Edward ukuthi kwenzakalani. u-Edward watshela uLushini ukuthi ucela umlinde emotweni, wahamba uLushini wabashiya. u-Edward wasondela kuBradley wathi umase umtshele ukuthi uRandall ulala nanangu uKelly. Wathi uBradley ayikwazi ukwenzeka leyo nto. Wathi u-Edward umase ungitshele ukuthi uRandall ulala nesifebe sakamakhelwane. Wathi u-Edward angakubambezeli awusale nomakhelwane bakho, nami ngisemsebenzini. Ngenkathi evalelisa kuBradley ehambe emotweni. Esehamba uBradley efica unkosikazi wakhe eme noKelly. uBradley buza ukuthi uKelly angakwazi nokungena bakhulume. Wathi uKelly ngeke akwazi ngoba ushiye ingane uJustice yedwa endlini. Asuka lapho wavalelisa uKelly wabatshela ukuthi uzobabona kusasa ngenkathi ehambe bashiye. noBradley wahamba wayongena endlini. no-Alex wayelokhu ebakaza wagcina emlandelile wayongena naye endlini. Sebengaphakathi endlini u-Alex wabuza kuBradley ukuthi bekwenzakalani. Wathi uBradley ngeke uze uyikholwe lento, uRandall ujola noKelly. Wathi u-Alex ngabe umase osho lokho? Wathi uBradley ngitshele u-Edward mina ukuthi utshele umase ukuthi uRandall ulala nesifebe sakamakhelwane. Ethi uBradley baze bangiphoxa uKelly benoRandall. Wasuka lapho wahamba eya upstairs washiya u-Alex wayeseshawa uvalo emini. Mase semzini kaNatalie wayekhuluma noJoe. uJoe ebuza kuma wakhe ukuthi usuyangikhulumisa manje. Wathi uNatalie ngeke kube isikhathi eside uma uzoqhubeka nokuganga. Ngesikhathi esukuma uJoe ehamba embuza uma wakhe ukuthi uyaphi. Wathi uJoe ngisafuna ukuyofuna umsebenzi. Wabuza uNatalie ukuthi uyofunaphi. Wathi uJoe uzobona ukuthi uyofesaphi. Wathi uNatalie wenze sure ukuthi u7 ukushayela la ntambama khona uzokwazi ukungihlalela nezingane ngoba mina noLushini sizoya kwi-birthday party kaBradley ntambama. Wathi uJoe okay. Ethi uJoe kodwa mani noma usangikhulumisa nje kodwa usangihlinele uyangazi ukuthi angiyintshontshanga leya mali. Wathi uNatalie ngabe ngiyakwazi lokho? Wathi uJoe uyakwazi lokho ingoba vele awufuni ukuvuma uma uwrong, washo njalo noLushini. Wathi uNatalie uLushini washo njalo wavuma uJoe. Wathi uNatalie ngizombuza uma efika la. Wathi uJoe futhi uLushini uwumuntu o-right. Wathi uNatalie usewumuntu o-right manje uLushini lokhu wamzonda since ngaqala ukumazi. Ethi uNatalie ngabe ukushiswa ukuthi uLushini usesayidini lakho? Wathi uJoe cha, isho ngoba ukuphethe kahle akafani nobaba wami noma ubaba walamantombazane. Wathi sethi uyahamba uJoe wamlandela uNatalie. uJoe wabuza kuma wakhe ukuthi uyaphi manje. Wathi uNatalie ngiphumela ngaphandle khona into engiyibone downstairs engiyoyilungisa. Wathi uJoe uzama ukwenzani? Wathi uma wakhe hamba. Baphuma bahamba uNatalie etshele izingane ukuthi ayihlale la uyabuya manje. Waphuma uNatalie wayilandela uJoe behla ngema-stepisi. Ngaphandle kwakuma uKhwani namagenge akhe. Wafika uNatalie uma esefike phansi wabiza uKhwani wathi sondela uzoma la wena. Wathi uJoe uzivimba uma wakhe. uNatalie wayengasenandaba. uNatalie wabuza kuKhwani ukuthi nizofunani la. Wathi uKhwani kuyinkinga nokuyimela siyimele thina. Wathi uNatalie angithi uyamazi ukuthi uLushini useyiphoyisa manje. Wathi uKhwani ngimbonile egqoke i-uniform. Wathi uNatalie angikwazi ukuthi wena nalabo bantu ohamba nabo nifunani la, kodwa ngifuna ukunitshela ukuthi maningake niyithinte indodana yami uJoe kuyofanele ningayikhathazi ngamaphoyisa anoLushini, kodwa kuyofanele nilindele ukubhekana nami qobo. Wathi uNatalie mina ngiyisifebe esibuya way back esingakhathalele kuthensha. Wathi ngoba nimelani niyitshela ukuthi nithafu, thintani ingane yami uJoe khona ngizoniprovela ukuthi uba i-gangster bitch. Wathi okokuqala wena mfana untshontshe emsebenzini wami. Wathi ukhona ngikaze ngitshontshe emsebenzini wakho mina. Wathi uNatalie uma ungaqekezanga uyamazi umuntu oqekeze khona. Wathi ukhona ngazi umuntu oqekezile mina. Wathi uNatalie ubonakala ngisho ebusweni ukuthi uyangazi ukuthi ngikhuluma ngani. Wathi ukhona inkinga indodana yakho lo ivikelayo ingishayile yathatha imali yami. Wathi uNatalie hamba phela uyoyifuna kulo muntu oyiqekeze esitolo uyithathe kuyena. Wathi uNatalie kodwa thinta indodana yami uJoe khona uzongibona ukuthi ngubani. Wathi futhi sukani la nahambe phambi kwala. Wathi ukhwani thina siyimele la. uNatalie washaya ukhwani ngempama wathi ungangenzi ngibuyele ey'ndleleni zami zakudala khwani. Wathi uNatalie hambani la maningafuni-ke hlalani kanje manifuna ukungibona ukuthi ngubani. Zaveza sukuma iy'gebengu zikakhwani zahamba. Ngekani uNatalie sehambe sephindile endlini uJoe embuza ukuthi uyenzelani lento. Ethi uNatalie ngoba uthe uyofuna umsebenzi wasuphindela nami endlini. Wahamba uJoe eseya lapho ethe uyofuna khona
umsebenzi, wathi uNathali hamba ukhululeke ngeke baze bakuthinte lapho. Ema-ofisini amaphoyisa 911 kwangena uLushini ngesikhathi eyokhuluma no-Esperanza. Ethi u-Esperanza ngiyaxolisa ukuthi usebenze ube yipartner yalo Sathane u-Edward. Wathi uLushini khululeka kangixaka u-Edward ngizomhandlisha. Wathi u-Esperanza kodwa u-Edward kumele umqaphele akalungile. Wathi uLushini nawe usukhuluma njengoNathali. Wathi u-Esperanza ingoba uNathali umngani wami futhi sizama ukunakekela. Wathi uLushini khululekani ngiyakwazi ukuyinakekela. Ngesikhathi uLushini ebuza ku-Esperanza ukuthi uzoyani kwe-birthday party kaBradley namhlanje. Wathi u-Esperanza wase ngiyawubona umqondo oze ngawo woza ngilandela ngesikhathi sebephuma. Behamba u-Esperanza noLushini ngesikhathi u-Esperanza eyobuza ku-Edward ngaphandle ukuthi usuqala ukungithumelela umuntu manje ukuthi azongibheka ukuthi ngenzani. Wathi u-Edward wena Lushini hamba la uyabhayiza. Wathi uLushini kodwa ngiyenzile nje Edward into othi angiyenzi. Wathi u-Edward ngithe hamba la ngoba uyabhayiza. Wahamba uLushini washiya u-Esperanza no-Edward ngesikhathi u-Esperanza ebuza ku-Edward ukuthi ufunelani ukwazi ukuthi ngizoya kwi-birthday party kaBradley namhlanje. Wathi u-Edward no bengiyibuzela. Wavuma u-Esperanza wathi ya uyaye. Wathi u-Edward ya kushuthi sizohlangana khona ngoba ngifuna nokukubona. Wathi u-Esperanza wangifunani kodwa ubushadile. Wathi u-Edward ngakutshela ngathi uyolanda wahamba waphindela kubo. Ethi nawe uzohlulwa yini ukuthi ungashadile uthandane nendoda eshadile njengomngani wakho. Wathi u-Esperanza ukhuluma ngobani Edward. Wathi u-Edward ngikhuluma ngomngani wakho uKelly uthandana noRandall. Ethi u-Edward ungitshelile uMarcy leyo nto. Wabuza u-Esperanza ukuthi ngabe uMarcy ukutshela ukuthi uRandall ulithandana noKelly. Wathi u-Edward uMarcy ungitshela ukuthi uRandall ulala nesifebe sakamakhelwane. Yavele yamphatha kabi ukizwa leyo nto Esperanza wasuka lapho wahamba shiyo Edward. uNathali no-Esperanza base becasule indaba kaKelly sebeqonde ngqo endlini kaKelly. Ethi uNathali angimkholwa lo uKelly efika nje la sezoscrew indoda umuntu eshadile. Wathi u-Esperanza ufuna ukutshelwa iy'ndaba zakhe lo. Wathi uNathali khululeka uzotshelwa lo ngesikhathi benokho endlini kaKelly. Wangena uKelly esesheshe batshela ukuthi ubuya kohambisa uJustice kwi-babysitter. Uthe esabhizi uKelly ethi uyakhuluma enganakeli ukuthi abangani bakhe bamcasukele. Mayethi uyababuka ebusweni wethuka mayebona bembuka kabi. Ebuza ukuthi why bambuke kanje. Wathi u-Esperanza Kelly ungiphoxile. Wathi uNathali i-wrong kakhulu lento yenzile Kelly ube uzibiza ngomngane. Ethi uNathali kube ngangazi ukuthi uyile nhlobo yentombazane ngangeke ngiqale nokuzwana nawe. uKelly wayesedidekile ukuthi bakhuluma ngani. Wathi u-Esperanza uyangicasula ngisho ngikubuka nje Kelly for ukuthi usungaze ulale nendoda eshadile. uKelly wayesedidekile ebuza ukuthi yiphi leyo ndoda eshadile abakhuluma ngayo. Wathi uNathali uyazenzisa lo. Wathi u-Esperanza musa ukuyibuzisa Kelly ulala noRandall. Wathi uNathali u-Esperanza ungitshelile ukuthi wena ulala noRandall. Ethi u-Esperanza emva kokuthi uphoxwe uTrivers usungaze uhambe uyolala nomunye umuntu oshadile ebe futhi eshade nomuntu ombiza ngomngani wakho. Wathi uKelly angikaze ngilale noRandall mina uba untshele leyo nto Alex. Wathi uKelly usengaze angiqambela amanga u-Alex ukuze avikele igama lakhe. Badideka u-Esperanza noNathali ngesikhathi uKelly babuza ukuthi uba untshele ukuthi ngilala noRandall. Ngenkathi u-Esperanza noNathali bebuza uKelly ukuthi ukhuluma ngani. Wathi uKelly akanamahloni u-Alex usengaze angiqambela amanga kanje. Wathi uNathali akashongo u-Alex kanjalo. Wasethi Esperanza mtshele uKelly ukuthi utshele ubani. Wathi u-Esperanza ngitshele u-Edward mina ukuthi uMarcy utshele u-Edward ukuthi uRandall ulala nesifebe sakamakhelwane. Wathi uKelly okokuqala angisona isifebe, okwesibili angisuyena umakhelwane kaRandall. Base bedidekile bengazazi ukuthi bazothini u-Esperanza benoNathali. uKelly wabatshela ukuthi akhanjweni kiyo ephathini. Basuka lapho baphuma bahamba baye ephathini. Mase kusephathini uBradley wayefika ngemoto yakhe. Ngenkathi ababe ngaphakathi endlini sebemile bethi balindele ukumshanga surprise ukuthi mayengena endlini. Ngempela weza uBradley esuka emotweni yakhe seyongena endlini. Wathi mayevula uBradley wahleka wathi noma kungaseyona isurprise ngoba bekufanele nifihle nalezi imoto zenu ey'pake ngaphandle. Afika uBradley wabonga nkosikazi wakhe u-Alex ukuthi uyabonga ngesikhathi no-Alex emtshela ukuthi happy birthday emkhisi. No-Edward wamxhawula emtshela ukuthi happy birthday. No-Esperanza naye embongela ngeminyaka ayihlanganisile. noNathali naye wamfisela u-happy birthday. u-Edward wamnikeza i-birthday gift. Wabonga uBradley ngaleso sipho ayesinikwa u-Edward wasithatha wasinikeza unkosikazi wakhe u-Alex. Waqhamuka no-Esperanza naye neyakhe igift ngesikhathi etshela uBradley ukuthi happy birthday emnika isipho sakhe. Kusenjalo eminyango kungalindelekile kwangena uRandall. Wathi uLushini uRandall wavuma uRandall ngesikhathi eqonde kuBradley naye efika ethi happy birthday. Wabonga uBradley kuRandall waphenduka uRandall wabingelela u-Alex. Wavuma u-Alex ngenkathi uRandall emncoma ukuthi muhle. Wabonga u-Alex ngesikhathi ecasuka uKelly. Ethi uRandall ucela ihagi wasondela wambamba bahagana naye u-Alex. uRandall wehlisa isandla sakhe sahamba sawubambisa
isinqa sika-Alex. Vele wanyanya kakhulu uKelly ngenkathi eyibuka leyo nto. uNathali ebuza u-Esperanza ukuthi ubonile yini, ethi u-Esperanza ini. Wathi uNathali isandla sikaRandall besibambe isinqa sika-Alex. Wathi u-Esperanza kanti kwenzakalani? Wadlula u-Alex naye wahamba wathatha igift yakhe azoyinika umkhwenyana wakhe. Ehambe eyoyinikeza uBradley emtshela ukuthi happy birthday. Wabonga uBradley ngesikhathi bekhisana no-Alex. Emile uRandall wayencikile babuke. uBradley wabamemezela ukuthi ucela ukwenza i-toast ukuthi ucela ukubonga kunkosikazi wakhe ohlele yonke lento. Ethi ngiyambonga unkosikazi wami omuhle engimthandayo okuyimanje okhulelwe ingane yethu yesithathu. Wathi uBradley ngiyabonga kakhulu sithandwa sami futhi ngiyakuthanda. Wathi u-Alex nami ngiyakuthanda. Baphinde bakhisana uBradley no-Alex. u-Alex wayebuka uRandall sakumntshontsha. u-Alex wabatshela ukuthi abadle bonke ba-celebrate ba-enjoy baphuze. Ngathi etshela umkhwenyana wakhe ukuthi uyabuya upstairs. Wasuka lapho wahamba u-Alex esenyukela upstairs. Wathi eqeda ukukhuphuka u-Alex wasuka noRandall naye wamlandela. u-Edward watshela u-Esperanza ukuthi bengikutshelile ukuthi ngingedwa. Wathi u-Esperanza pho ngizokwenzani ngalokho? Wathi u-Esperanza yini lokukhohlakala ofuna ukukwenza ngolushini? Ngoba ngiyakwazi ukuthi ufuna ukwenza le misebenzi yakho yokukhohlakala bese ugacelisa ulushini, ngoba awumthathi umuntu owupartner ukuthi usebenze naye ungekho inkinga ofuna ukumfaka kuyona ngoba ufuna ukuvikeleka wena. Wathi u-Ed angikho-ke lapho, mina bengimfaka emsebenzini. u-Esperanza ngiyakutshela Edward uma engakaboshwa ulushini for ubugebengu obenze wena ngiyokuripota uboshwe udonsa isigwebo semnyaka. Upstairs u-Alex wayefuna ukukhala ngesikhathi esethoyilethi elaliphezulu. ngenkathi eyibuka esibukweni ngaleso sikhathi uRandall wayenyuka naye eza upstairs. Wafika uRandall wangena ekamereni ley'ngane wama ngasemnyango. Uthe esethi uyaphuma u-Alex ethoyilethi wathi uthi uyahamba. Kwavela uRandall emnyango wekamera ley'ngane wambamba wamngenisa ngaphakathi wavala uRandall. ngesikhathi u-Alex ebuza ukuthi wenzani la, eqhubeka u-Alex ethi kwenzakaleni. Wathi uRandall uMarcy useyazi. wabuza u-Alex ukuthi waze kanjani. wathi uRandall ubone wonke ama-message ebesibhalela nawona waze wawenza ama-print out. ethi useyalazi negama elithi Phepha ukuthi igama lakho. Wathi u-Alex uqonda ukungitshela ukuthi efonini yakho ungiseve ngoPhepha, wavuma uRandall. Wathi u-Alex wawucabangani ngoba wafaka nebumper stick emotweni yami ebhala ukuthi Phepha. Wathi u-Alex mawucabanga uzokwenzani? Wathi ngiyacabanga ukuthi uzongidivorce. Wathi pho benilwelani? Wathi ngoba bengizama ukumvimba ukuthi angeze ukuzotshela uBradley. uRandall wayesefuna ukukhisa u-Alex wamkhuza u-Alex ethi kumanje umkhwenyana wami downstairs, yeka lento oyenzayo. Wathi uRandall ngiyangijabulisa indaba yokuthi ugcine etholile uMarcy ngoba sesizokwazi ukuba ndawonye mina nawe. Wathi nginomkhwenyana ngishadile mina. Wathi u-Alex before i-backfire lento yethu ngizocela ukuthi uphume uhambe la endlini. Waphuma wahamba uRandall. Uthe uma ephuma wabona uNathali wayenyuka eza upstairs. Wathi uNathali, Randall ubuzofunani la phezulu? Wathi uRandall qonda ukuthini? Wathi uNathali ngeke ungenze isilima Randall. u-Alex unkosikazi womuntu ushadile, hlukana nokulandelana naye. ethi umbamba ngisho izinqa uma umhaka. uRandall watshela uNathali ukuthi angikwazi ukuthi ukhuluma ngani. wahamba uRandall esehla. uNathali wayesele phezulu wabuza ku-Alex ukuthi wena ulala noRandall? Wathi u-Alex, Nathali ngicela siyiyeke lento. Wathi uNathali kuzofanele uyotshela uBradley otherwise ngizomtshela mina. Wathi u-Alex ngiyakucela Nathali ungayenzi leyo nto, uBradley angaba depressed kakhulu uma engathola leyo nto ngoba kumanje uyitshela ukuthi uRandall umngani wakhe. Wathi uNathali khululeka, nami ngeke ngize ngimtshele lutho uBradley, kodwa uma uhluleka ukuyilawula manje lento iyona ezobe isilawula wena. Downstairs emnyango kwangena uMarcy owayedakiwe ephethe i-birthday gift kaBradley eyithathele iwayini komunye umuntu owayeme ngasemnyango. uMarcy watshela uBradley ukuthi happy birthday, ngikuphathele igift ngesikhathi emnika leyo present. ethi uMarcy ivule manje. ngesikhathi uRandall ezama ukukhipha uMarcy etshela uRandall ukuthi akahlukane naye. eqhubeka uMarcy ethi ivule Bradley. ngenkathi uRandall esebamba uMarcy emkhipha, uMarcy engayekile ukutshela uBradley ukuthi akayivule leyo birthday present. ngaleso sikhathi u-Alex wagcina esemile emasitebhisini ngaphandle. uRandall wamkhipha uMarcy ngesikhathi embambile kwaze kwaphazamiseka u-Edward wayethi uyabhema ngaphandle ehamba u-Edward eyobahlukanisa. uMarcy esekhala ethi ngiyakuzonda Randall, usungazulale nalesifebe nasesizenza umngani wami. ethi impilo yami ngiyispende nawe ngikunika uthando. khona lapho kwaphuma uKelly ethi uzama ukuyomcomforta. u-Edward wasusa uKelly wathi angasondeli la. wathi uKelly mthi ungisusa kuMarcy, ngifuna ukukhuluma naye umngani wami. wathi u-Edward umbiza kanjani ngomngane umuntu omenza isilima? wathi uKelly angikwazi ukuthi ukhuluma ngani ngesikhathi ebamba uMarcy emdonsa wamthatha bahamba naye. ethi angakhali kuzolunga. ngenkathi esesele emile edidekile u-Edward wabuya. u-Edward wayesedidekile ebuza kulushini ukuthi kanti banjani abantu besifazane emakhanda abo. uMarcy usekwazi ukuhamba egaxene noKelly kanjena futhi kade sitshela ukuthi lo Kelly walala nendoda yakhe. wathi uLushini akashongo ukuthi uKelly uthe ulala nomuntu wesifazane wakamakhelwane. vele washintsha wacasuka u-Edward waqonda ngqo kuRandall. u-Edward wafika wamlahla phansi ngesibhakela. uLushini wabamba u-Edward ngesikhathi emsusa kuRandall waphuma noBradley endlini ebuza ku-Edward ukuthi umenzani umngani wami. wathi u-Edward kudala ngakukhuza ngalo muntu ukuthi ungazwani naye, inyoka le kuyena umngani wakho. wafika uMarcy naye wasondela
wafela kuBradley wamtshela ukuthi hamba uyovula leya birthday present kade ngikunikeza yona. Ngesikhathi uKelly emthatha uMarcy ehamba naye, wasala ethula uBradley ecabanga. Wahamba uBradley sewungena endlini wafica unkosikazi wakhe uAlex eyibambile leyo birthday present ekuthiwa akayivula uBradley, eyifihle ngemuva uAlex. Wathi uBradley, Alex nginikeze leyo gift oyiphethe. Wathi uAlex ngiyakucela Bradley ngicela ukukuchazela. Wathi uBradley ngithi nginikeze leyo present oyiphethe. Wahamba wayithatha ngenkani uBradley leyo present wayiripha off wayivula. Ngaleso sikhathi wayesekhala uAlex ngenkathi uBradley efunda lama message ama-conversation ababewaxoxa between uRandall owuMrs Baxter no-Alex owuPepper. Wonke lawo ma-printout ayenziwe uMarcy. Ngesikhathi esekhala sethi ngiyacela ngicela ukukuchazela. Waqeda ukwafunda uBradley walahla phansi waphuma. Ngesikhathi uAlex ethi uyamemeza waphuma uBradley wahamba. Ngaphandle emnyango uLucian wayesabamba u-Edward wayefuna ukuyoshaya uRandall. Khona lapho kwaphuma uBradley naye waqonda ngqo kuRandall wafika wamlahla phansi esibhakela. Esehambe emzini wakhe uRandall, u-Edward wayesamhalela emtshela ukuthi ngisazokubamba siqedile wena. Siyayibeka lapha namhlanje ungaphuthelwa episode elandelayo so-uploada kungekudala. Thank you for watching Storiza TV, and please don't forget to like, subscribe and hit the notification bell for more videos like this. Storiza TV.